Jesus. Oui, possible. Et pas d'aimer.
uthi baba ezandleni ngiyawubeka umoya. Khuluma bazalwane, indaba ejulile la. uJesu masifika number 6 sizwa uthi uJesu ufike wafa. Masifika kulelizwi la ethi khona baba ezandleni ngiyawubeka umoya, kodwa lithi iBhayibheli wakusho lokho maqede wafa. Kukhona into econfuse abantu uma sifika ku6 and 7. Mhlawumbe bazalwane, uma ngizobeka isithupha ngibuyele phansi la number 7 uJesu usuka number 6 ubesefile vele. Ihodwa ingozi eyenzekile uma sifika number 7 umethi uJesu baba ezandleni ngiyawubeka umoya. Ngiyacabanga ukuthi uyayibuza uhleli phansi ukuthi baba kwenzeka yini. Athi umuntu esehambile abuye azokhuluma aphinde afe, kodwa la bazalwane sithola uJesu ukuthi besefile. Ihodwa into emishotha kuJesu. Intoni emishotha? Lithi iBhayibheli kukhona izwi alikhiphile uJesu. Inhloboni yezwi ayikhiphile uJesu izwi elithi baba ezandleni ngiyawubeka umoya. Kushuthi uJesu ulirivesile wabuyela emumva, ngoba ikhona into emishotha kuyena. Uyabuya uzosabhitha uzothi baba ezandleni ngibeka umoya. Ubesefile kodwa yathwa into emishotha umoya wakhe ubungekho ezandleni zikababa. Umoya wakhe ubungekho ezandleni zikababa. Inkinga eyenza lokho ingoba uJesu impilo yakhe yayiphethe uNkulunkulu. Ingakho uJesu ethi baba ezandleni ngiyawubeka umoya. Ukhona la masifika atobhalayo ngathi emshubeni azabhala umfana athi umhlabathi, athi uyabuyela emhlabathini, athi wathi umoya uyabuyela kuNkulunkulu owunikezayo. Yona lento eyenza uJesu athi baba ezandleni ngiyawubeka umoya. Sekusubmission namhlanje uJesu ufika la ethatha izinto ayibuyisela endaweni ephasikeni lika-2018. Izinto ziyabuyiselwa endaweni yazo. Izinto ziyabuyiselwa endaweni yazo. Baba ezandleni ngiyawubeka umoya. Ishidota yafa, ishidota yafa. Yi-submission ekhipha uJesu kuphela bayafa abantu. Haleluya. Bayafa abantu kodwa umoya uNkulunkulu. Ngakho uJesu ethi baba umoya kunikele esandleni. Azabhala uDavide athi umoya wami athi ungaweli esandleni zabantu, athi wele wezakho izandla wena Jehova. Ingakho indoda iyebhala yathi baba ezandleni ngiyawubeka umoya. Yaqede namanje sekhona baba nathi ngiyakho isikhulumile Nkosi. Yawuzwa umlilo Nkosi phakathi